eNingizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona iTheSitshalo TV, ake sibingelele umbukeli siphinde simamukele. Mbukeli wami, namhlanje sizoke sithi ukungena odabeni oluthe ukujula. Sekaningi abantu basuka bathatha izinto bathi bayahamba bayothwala, bathi bayohamba bayofuna izinto zokuphakama. Afike umuntu enze nje into engekho, abuye lapho athi hhayi le nto ayisebenzi. Kunesithwalo kuthiwa isithwalo senkosazane. Sizoke siloko siyichaza nje siyihlukanisa kumavidiyo. Sicela wena ongaka-like u-like ufollowe iTheSitshalo TV. Ake sicacisele umbukeli namhlanje uma sikhuluma ngesithwalo senkosazane. Ngike ngizwa abanye abantu kuthiwa hey, thatha inkosazane izobonakala kwakho. Isilwane sasemanzini uma uzosikhipha emanzini sizofa, angeke siphile. Uma ufuna amandla, thatha amandla aso sisemanzini. Njengoba nesilwane, uma ufuna ukuyovusa amadoda omgede, amadoda ehlathi, uwaphahlela, uwacele ekhona ehlathini. Hhayi ukuthi uzothi wazowathatha uwamuve la ehlala khona, kodwa uwacela akwenzele le nto oyifunayo ekhona endaweni yawo. Okay, namhlanje sila kwinkosazane. Ngifuna ukuza ngizothatha isithwalo senkosazane. Ake siqale la. Inkosazane kabili uyakwazi ukuthi ingabi nabo ubungozi, ingalisebenzisi igazi. Iyakwazi futhi ukwenziwa ilisebenzise igazi. Ake sibheke-ke uma kuthiwa ufuna isithwalo senkosazane esi-clean, wenza kanjani? Uyahamba uthenga igusha. Igusha isilwane esithuli esingakhali. Uthenga igusha uze nalo. Why uthenga igusha? Akumelanga uma sekuthiwa sewuthathile isithwalo noma sewuthathile isiphakamo bese kuyakhulunywa kuthiwe hey, umbona nje uthwele. Hawu, umbona nje wathwala, meke washona umuntu emndenini kuthiwa hawu usethwale ngaye. Kumele sikuvike lokho. Sikuvika ngani ngaleli gusha? Siyalithatha leli gusha sihambe nawe siye emfuleni. Masifika emfuleni ngendlela yakhona esingeke siyichaze la, bese siyanxenxa, siyacela, siyamemeza kwinkosi yomfula ukuthi isondele izosilalela ukuthi sithini. Uma seyisondele ngendlela ezosondela ngayo, kunemali esuke siyiphethe ema-coins. Yahlukana, abanye bayaphatha o-500, abanye bayaphatha o-300, abanye bayophatha o-2,000 rand. Kuya ngawe ukuthi into oyifunayo inamandla kangakanani. Le nto esikhuluma ngayo, sikhuluma ngesithwalo esi-pure, esi-guaranteed. Hhayi lezi zinto zena enihamba niy'landa ibuye igcwale igubhu indlu yonke, kodwa umuntu uthole ukuthi uhlupheka into ongayazi. Sesifikile-ke nala emfuleni, saphahla, sanxenxa ngendlela yakhona, yaphuma. Yeza spiritual thina. Sithatha le mali emhlophe, siyiphosa la phakathi. Ngalesikhathi siyiphosa le mali emhlophe siyakhuluma. Uma siqeda ukuyiphosa le mali, kunomuthi osokufaka ebhakedeni. Bese emva kwalokho sinquma leli gusha, silinqumele ekhanda, silinqumele kuwena emzimbeni ngendlela ethize esizokwenza ngayo. Uma ngabe sesikwenzile lokho, leli gusha lizoba umhlatshelo ozohlabela lonke igazi bekufanele ulichithe wena ukuze uphumelele. So leli gusha lizokukhava konke lokho. Sizothi uma sesihlabele kuwe bese sifaka lo muthi lo, sikha amanzi kulo mfula, sigeze, sikususe igazi lelo ofakwe lona-ke manje emzimbeni, silisuse kuwe. Bese sikhonektha-ke manje ngendlela yakhona esokukhonektha nayo nale nto la emanzini. Uma siqeda ukukwenza lokho, kunenyama esizoyithatha siyishise, sisela emfuleni. Siyishise nemithi ethize, sifunze noma sifide le spirit sala esizeko sincenga. Bese sikhipha amehlo aleli gusha selibulewe. Masikhipha la mehlo, elinye ihlo silifaka emfuleni, elinye ihlo
sizolihlanganisa nomuthi wena ozohamba nawo. Uma ufika leli dlo leli uyalithatha uyaligqiba nalo muthi la uhlala khona. Uma uke wakhuluma kule nto esuke sikunikeze yona wathi, ngifuna ukuyothenga imoto, ngifuna ukuyothenga umuzi, nginesithi esosibanibani, ngicela ningilwele naso, ngicela ninginike imali ethize. Automatically uzoconnecta nale nto ilapha emanzini, nale nkosi yomvula, and trust me or not, izokwenzela imanga. Akunanto ozobe uyibekela ekhaya ezothusa abantu, cha. Kunesigujana nje esincane esikunika sona, okuyisona ozofike futhi ekhaya usigqibe, ngeke uzosifaka endlini. Kukhona umuntu ozothi mina ngoba ngihlala eflethini ngizokwenza kanjani? Uma uhlala eflethini uthola indawo esehlane la uzosibeka khona, ngoba ngeke uze ulale nasendlini. Uthola indawo la uzosibeka khona, sihlale khona. Phela wazi ukuthi wena uyakwazi ukufinyelela kuso uma ususidinga. Lesiphakamo lesi sizokwenza ube indoda emadodeni. Sizokwenza futhi ube umfazi bafazini uma uwumfazi. Abantu bakithi sekukaningi kakhulu abantu bethi bechitha imali enkulu beyofuna izinto ezingeke zize zibasize ngalutho. Phakama ngenkosazana, kodwa uphakame ngayo isemfuleni. Phakama ngenyoka yamanzi, uphakame ngayo isemfuleni. Hayi ukuthi ucabanga ukuthi uzohamba uyothenga inyoka eSnail Park uyibekele endlini bese wena uyaceba. Ayikho leyo nto leyo. Ayikho leyo nto. Lezi ilwane ukuxhumana nazo spiritually zikunike lento oyifunayo. Ube ne-third eye, okwelela lihlo lalela kusho, ezokwazi ukukulekelela kule zinto ukuthi kwenzeke lento oyifunayo. Kumuntu oserious ngempilo, umuntu ongasenaso isikhathi sokudlala, umuntu othi mina ngiyafuna ukubona impilo yami ishintshile, mina ngiyafuna ukuzibona ngiwumuntu ongcono. Sikhuluma nabantu abaserious ngempilo la, sikhuluma ney'ngane, sikhuluma nabanumzane, sikhuluma nomama abama-single parents. Sithi kuwena osufike kuleso sinqumo, nansi inombolo 078 3170 554. Thatha le namba ufone, sikutshele ama-price, sikutshele kufanele ukwenze. Usondele uthathe into yakho, uphile impilo unaphakade. Siyabonga.